Nansi engenasicoco lempi iqhathwa ngubani? Nansi engenasicoco lempi iqhathwa ngubani? Ukufa imbuka. Ukufa imbuka. Isihlahla kasinyelwa kepha siyachanyelwa ingane uyasichelela. Empeleni sazalwa sifumbethe, isiphiwo esinaso sehlula abaningi asiphuceki. Impilo-ke izokumangaza ubone lapha sesemhlabeni. Sesiyoholwa nguwe Thonga lengonyama empilweni. Uthi omunye ngibona igazi esangweni lakini. Ngathi igazi lami leli lingibambela inhliziyo uma ngiya ngasempumelelweni. Kwafa amaphupho ami, ngafa nami. Hey ngoba ukufa imbuka. Nansi engenasicoco nempi iqhathwa ngubani? Ukufa imbuka. Ukufa imbuka. Ndiyani lithi imbuka. Nyawo zami ngibelethe kwafela ubala sengilele esifubeni samama sengikhumbula ekhaya nyawo zami ngibelethe kwafela ubala sengilele esifubeni samama. Sekusile ngiphaphama ekuseni ekuphendukeni kwami ngithi ngifuna ukubona isinqandamathe sami angizange ngisamthola eceleni kwami. Lobu buhlungu engibuzwile buyafana nobuhlungu obuzayo. Awu. Lume, ngiyaphila kodwa. Awu mshana, kunjani? Hayi baby. Lume, awukwazi umbona Anele? Awu mshana, mina ngizomazi kanjani uhlala ushintsha amantombazane kangaka? Lume, ngi-serious yazi. Hayi, ngase uqinise ubuzo. Uhambe ngabe u-8 u-Anzela. Hawu, uhambe ngani Lume? Uhambe nenye intombazane ngefice igeza la eshawa. Hawu, uthandeka. Yena loyo. Mana, awuyini wena esikoleni wena mshana? Lutho, ngiyoze ngiye ngeviki elizayo. Eyi, yazi ngicabanga ukuthi ngivele ngikushiye. Kodwa-ke um Ntonga lamavuso, cela usathi ungitshelela lo mshana lo obethe ecela ngimkhandele ubhaka ukuthi um angangizani angivakashele la ngosuku lanamuhla ukuze ngizoqeda namuhla ngimthunge wona namuhla. Um uyokuncedile-ke futhi-ke ngokuthi ungenzele lokho. Ngisacela ukushiya ke nsizwa endala, Ntonga lamavuso, sengiyosala kahle. Hayi, sihamba kahle mshana. You were unable to make a call. Please try again later. Oh. Sawubona mama. Hawu ngiyaphila mntana umuntu singezwa ngami. Hayi kuhle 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 ngilosi. Eyi sengibulawa inkumbulo. Ngisema ngithi ngiyakuthola la embhedeni hayi. Hayi sabona ingilosi. Indoda isiselwe yodwa. Hawu. Hayi ngamagabade. Yazi wedala empeleni bese ngifisa ukubacobela ngawo Ngihalalisele ububanzi bakho. Engiqonde ukukusho ukuthi ngingabe ngisalibhada kwanhliziyo ngise ngoba iqiniso umaqondana ngimtholile. Empeleni sithando wena une-remedy. Lalela ntokazi. Uglowa ngathi LED. Mama, sengithi ex yakho nayo it shall rest in peace. Ngoba mina kade sengifisa ukubacobela ngawo. Ngihalalisele ububanzi bakho. Ngoba wenza amanga kimi. Iqiniso lithi iphimbo umtshingo, ismile sakho umlingo, uthotho lwamazinyo, ipumpkin nezitho. Wasuka sukela. Ntokazi. Ntokazi, empeleni bese ngifisa ukubacobela ngawo. Ngiyakuthanda mama. Ngingazi ke lo wakushiya ukuthi wayekushiya edakwe yini. Lalela, mina ngidakwe uthando. Uyingilosi enyathela ngabantwana. Uyiphakade lami. Awubheke phela wesiphalaphala. Sengifisa ukukubona ulapha eduze kwami. Uncome, ngikubuke ngincome. Sobabili sigcine sesincoma. Sikhumbule iy'nsuku zethu zakudala. Ngikubambe ngikudonse phezu kwedala. Ngikubambe ngamanzi olintshi. Ngibuke ubuhle bakho. Kuvele kucace ukuthi buhle bomhlaba ubuhle. Ubuhle bakho sidalo, ubuhle bendalo. Ngicabanga ukuthi nengane yethu sibethu ndalo. Bye bye mama. Sobuya esikolweni. Hayi ma. UJane semoyeni, hello. Hello, sir. Ngikhuluma nobani? This is Dr. Hernberg. Dr. Henben. Uhlalweni Hospital. Sir, we have a girl here called Anele. She has Mana been ke in a car accident. Awukami, awukami, awukami. Uthi u-Anele wenze njani? We just lost her. She was on a car accident. Mana, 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 mana. Hey, uyahlala. Mana ke, mana, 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 mana. I'm sorry to say this, sir. But we just lost her. Luselude uhambo, le ndlela ngathi isidinga izihlangu. Luselude uhambo, le ndlela ngathi isidinga izihlangu. Into engimangaza kunakho konke ukuthi losizi esinalo alusisi ndawo. Sesinokuhamba sihambe sigcine sikhahlele ngisho ibhakede. Ubone-ke impilo izokumangaza ikukhumbuze lapha sisemhlabeni. Thiwa mali ingekho ihlombe ongakhelela kulo. Kepha likhona iphansi ongaguqa kulo ubeke kulo amadolo uthandaze. Uyoba ithonga lengonyama ngilosi yami yokuphila. Ngiyathemba uyoba ingilosi yokukhanya nasemndenini. Siyobonana kwelinye mama. Sekuphele ukulila isithombe kuyinjabulo. Lala ngoxolo mntakaThixo ngoba luselude lohambo lendlela ngathi sidinga isihlangu. Ngiyakuthanda Anele.